everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show review, and namhlanje guys sikhuluma ngothando nesithembu. It was a final episode yale season, season 7, and guys siyivala ke ngesigaxa ke. Yazi makuthiwa ke siyivala ngesigaxa sokulobola kaMpumelelo eyolobola ke intombi entsha sha eka ke obaby mama bakhe. Hayi bo guys, abafana ke bayafana ngampela, yazi ngeke ubahlukanise kwabanye abafana. uMpumelelo ucele umndeni ukuthi ke uyomkhongela intombi yakwacele, okuyiyona ke athi izoba ke umamkhulu walabo Domoroza ke abawu2, uVuyokazi kanye ke noTirelo. Ubaba ke uMusamsele kuyamvuna ke umfana wakhe kulaba ke abathi ke uVuyokazi ke umamkhulu uthi ke cha, uVuyokazi umama wengane endala kuphela nje, futhi kuphela lapho ukuthi ke usephinde wazala ingane yomfana bayingeni leyo nto leyo ukuthi ke sibe ngaze ke bambize ke ngomamkhulu. Futhi ke guys babe kade behlangane ku social media, akasazi ukuthi ke le ntombi ke ekuthiwa ke yahlola yona bahlangane kuphi nayo ke uMpumelelo, ngoba intombi zakhe zo2 noma obaby mama bakhe bo2 wahlangana nabo ku social media. Angazi guys bachazwa yini, noma bamthanda, noma ingoba nakho bembona ku TV, ingobe ingane yomndeni udumile babe yibona nabo ukuthi ngelinye ilanga bovela ku TV. Asazi guys, into nje engiyibona kuba uMsele ukuthi ke into ayifundisa uMpumelelo ukuthi ke ibona njengamadoda ababalekile, onenkinga ngalokho angahamba bese becolela icola benesidina ke lithi ke abahambayo sizosala sincenge. Mhlawumbe guys sibe qhuba kuyingane zesithembu le ndaba ke yokucela kaMpumelelo ecela enye intombi ukuthi izoba number 1 idlule ke uVuyokazi, phinde futhi idlule uTirelo. Cha, wayisiza lo ntombazane owavele washiya nje wabona ukuthi yabona lento yamseleko hayi shame yo trenda kuphela, ubize ngawonke amagama la ku social media, kodwa nje ayikho nje into ke eyoke ilunge. Guys mina bengithi ke ubaba ke uzumgqugquzela mhlambe ke uMpumelelo amtshela ukuthi hayi mntanami, ngoba ke usumoshile kule mizi ke qala khona phela uyohlawula yabo, uhlawula izingane zabantu, usungahamba ke usuyolobola ke lo ufuna ukumlobola ke. Kodwa cha, engazi ukuthi impela chaza idonsana impela ziyophusa neweni zombili ke, ubaba nendodana bathi cha bahamba bocela ke intombi yabacela kuyona ezobumamkhulu, bese ke sibe ngabacela ke laba bawuthuma ukuthi bazovuma. Kodwa hayi yofethu, hey cha ngeke we, hey hayi angazi ukuthi uVuyokazi noTirelo Nkosi yami bahleli kanjani le relationship, ngoba wow. But anyway guys, that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion ukuthi ucabanga kanjani, ucabanga ukuthini wena ngale ndaba ke yokuthi ke kube khona umuntu number 3 ozoba number 1 bese ke kulandela abantu. Guys usangathi phela Mpumelelo usangathi uTirelo ozoba number 2 agcine ngoVuyokazi we. Hayi guys, commentani ngenzansi. Bye.